Ntwana, ya ntwana. Hey nansi ingane lapha. Hey ene leya ngane ifunda evarsity uzoba right ukuhamba kwesikhathi lapha. Uyazelaphi ntwana? Ngiyayazi ntwana leya ngane igcwala ngayihamba uyiphathisa iy'mpahla. Usho nje? Hamba ntwana. Hey ngadlanga namhlanje. Eh hayi. Sawubona sisi wami. Yebo bhuti unjani? Ngiyaphila njani? Ngisacela ukukuphathisa. Oh ngiyabonga bhuti ngiyafa ukukhathala ngathi buwazi. Hayi ngiyabonga. Uyakuvela ilanga lishonile. Ngiyemqashweni phela mina ngifunde evarsity nje ngiyihlalela le mqashweni. Oh. Hayi ngiyabona. Waze walunga bo bhuti. Hayi ngilungile vele. Hawu. Eh kodwa nawe ubukeka ulungile. Hayi ngiyilungele kodwa yazi abanye abantu besifazane bengakujabulela ukuthola umuntu onjengawe. Eh. Hawu bhuti. Wasala manje. Hayi hayi ngiyahamba ngiyahamba. Yini wasujabula kangaka? Hey, lento oyishoyo hayi. Ngiyajabula. Yazi kubuka ngazathi imina oqala umuntu engikutshela lento le. Ya kona kunjalo hayi. Ngathi singagcina siphilisana. Cha, sophilisana ngoba sesiyazana nje yabo yonke lento leyo. Ya. Wawuwedwa vele. Ya, ngingedwa. Ya, ngingedwa ngingedwa. Hey. Hayi ngiyajabula ukuzwa lokho. Ya. Eh. Yini? Uthe uba igama? Oh, igama nguSimangele. Simangele Mkhize. Yebo. Ikhona-ke la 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 engihlala khona la. Hayi ngiyabona indawo e-right yazi. Eish, ya i-right yona. Yini manje? Oh, bengifuna ikhiye sengikhohle yazi ukuthi ubhebe ukhona la ngaphakathi. Ukhona bani? Ubhebe ukhona. Awuzwanga? Hayi uthe uwedwa nje. God. Ya ngishilo ukuthi ngingedwa. Kodwa njengoba kade silapha esitobhini, bekade vele ngingedwa because akekho umuntu ebengiphathisa. Eish. Baby! Baby! Yeah, baby. What? Oh, baby. Hawu, baby. I-chest engaka ayibo jima yini? Yeah, baby, bengisathi ukushaya ama-push up kancane. Manje ngikuphathele i-atomic. ubani obhuti wetshebe vele? Sam ubhuti lona ungisizile. Ungisizile ubhuti lona Oh, bekade. ubhuti olungele vele lo. Uyilungele. Mm. Oh, okay baby. Oh, siyabonga bhuti. Singathatha izinto singene la endlini yabo. Yeah. Yeah. Sure bhuti yabo. Hayi hayi master amagama. Eh. Yeah. Athi ngimkhiphele baba i-orange. Ah no baby, ungamkhipheli orange lo bhuti. Ufuna utamatisi. Athi ngithathele utamatisi vele ufuna ukupheka lapha endlini. What? Sure bhuti uzobamba lo tamatisi vele mase ufika uzofika usebenzisa yabo. Hayi hayi Upheka. ngiyabonga mfowethu mahle amagama. All right bhuti. Yebo. Sure sure. Kulalela kwesinye isikhathi.